Sinibingelele wengane zakwethu emakhaya namukelekile eMuzi Wandile TV. Bengicela uma uhlangana nale video noma uyibuka, bengicela nje upress usubscribe button, ulicofoze lela button elinebell ukuthi qing ukuze mekuthi ngene ezinye izindaba ezilandelayo. Bengicela uxhaso lakho, besicela usizo lakho, usixhase eMuzi Wandile TV, usubscribe ukuze zonke izindaba esizitholayo sikudilivele zona njengoba zinjalo. Esiza nazo ke namhlanje eMuzi Wandile TV ingane zakwethu zithi uShivambu uthi uqhubeka ukuvikela umzabalazo ngokujoyina iMK. Ubesebeka kanje wathi umhleli weMK Party kuzwelonke uFloyd Shivambu ulaxaze iEFF ngoba evikela umzabalazo wabantu bakuleli. uShivambu usule esikhundleni sokuba usekela mongameli kwiEFF ngesonto elidlule. Ekhuluma eOrlando Community Hall ngomsombuluko, umongameli weEFF uMnumzane Julius Malema wasola amalungu alaxaze iqembu ngokumkhaphela nokujaha amadlelo aluhlaza. uShivambu uthi unezizathu ezinhle ezimenze wajoyina iMK Party. Usedlulisa amazwi ethi sivikela umbutho njengoba siyingxenye yezepolitiki. Akekho umuntu engimkhaphelayo, yize kukhona abantu abathi ngibakhaphelile. Angiqondi ukuthi kuhlangana kuphi lokho. Akekho umuntu ongisole ngokukhaphela umbutho, angisoze ngawulaxaza umbutho. Umongameli uZuma ungishiye namazwi abalekile ngesikhathi esigcoba eqenjini izolo. Ungitshele ukuthi ubungani abungeni kwiMK Party, kusho uShivambu ecashunwa aba-SABC News. Angeke ngiphendukele umbutho. Ipolitika akusiyo indawo yokufihlelana amaqiniso. Sihlangene ngoba sibumba umbutho ozoguqula izimpilo zabantu abamnyama base-Afrika. Angeke sikuxolisele lokho, simele lokho singopolitiki. uShivambu uthi uqhubeka nokuba yilunga leMK noma engehliswa esikhundleni sakhe. Ubesedlulisa lokhu futhi wathi ngizovolontiya nginameke izithombe zeqembu emabhodini noma sengehlisiwe esikhundleni. Lokho ngiyokwenza noma ngingayitholanga imvume yobuholi. Angijoyinanga iqembu ngoba ngibheka amadlelo aluhlaza, kubeka uShivambu. Unobhala jikelele weMK uSifiso Maseko uthi ubuholi obusha obumenyezelwe namuhla buzoletha uzinzo eqenjini. iMK ithi isematasa ngokuqinisa ezinye izinhlaka. uMaseko uthi angeke basingathe inkomfa yokuvotela ubuholi okwamanje ngoba lokho kungadala uqhekeko eqenjini. Ziyaqonga izinkinga zeMK eziqala ukuginqa inkantolo ngenxa yokuxosha abamalunga ali-10 ePhalamende emasontweni adlule. Owayengunobhala jikelele uAtazwane naye wakhonjwa indlela. Bengicela ke mlaleli lapha ekhaya usale kahle, bengicela upress nje usubscribe button. Ngiyazi ukuthi kunamaphutha engisawenza ngoba ngisaqala, kodwa bengicela ukuthi ningibekezelele, ningipressele usubscribe button. Ngicela nje isupport yenu. Nisale kahle ingane zakwethu emakhaya. Ngiyathemba ukuthi nizoba nosuku oluhle, niphile kamnandi, nivikele futhi kulomhlaba esiphila kuona. Nisale kahle, nisale ngomusa wenkosi. Ningakhohlwa njalo ingane zakwethu ukuthi uMuzi Wandile TV ucela isupport yenu. Upress nje lapha usubscribe button ukuze uzoqhubeka uqhuqumezeleke ukuthi unike ezinye futhi izindaba ezenzekalayo kwezepolitiki kanti futhi nakwezinye izinto ezenzakalayo emhlabeni jikelele. Nisale kahle, siyabonga.